Hallelujah. Hallelujah. Oh yini kodwa bazalwane natsho ngo Amen usilenda nje ebusuku. Natsho njengesilenda sika amen ebusuku kugiyozwa nje kumnandi navela natsho njengo amen usilenda ake sive nje abakholwayo besitsho nje hallelujah. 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 Bekumele ukhwaze nje nalomakhelwane wakho ungafuna ukwenza into lapha ecaleni kwakho aze naye nje ashukunyelwe. Hallelujah. Ya ukumbuze nje umhlebezele nje usondele endlebeni uthi kuthiwa hallelujah awuthethi nix kuyaphakanywa awuphakami kuyaculwa awuculi kanti wena uzothina apha bombuza nje secaleni kwakho hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa ke kodada abakhulu the archbishops abo bishop apostles befundisi i-fivefold yonke nje egameni lika Yesu waseNazaretha. Hallelujah. Kunomhlabelelo nje mayaba ohleli endlini enhlizweni yami cha ke ngumuntu ongakwazi ucula kodwa ke bakhona abantu abakwazi ucula nje apha. Hallelujah. Bazohlabelela nje sibe sesiyangena. Hallelujah. Khona umhlabelelo ngeke ndawuva pha ekuthuleni uthi wobambi isandla sami andiyazi uqedwe uthini kodwa ndayiva nje uyayiva mo wobamba ba benomusa ke ubamba ba sandla sa benomusa ake sitho sonke ezobusuku ubamba ba nolisa Hallelujah. Hayi lesibhaza nje ke bazalwane ngifuna ukususa nje la phezulu. Hallelujah. Ngibingeleleke ubukhulu bonke. Ngibingeleleke nomama mama Arch nomama Bishop nomama befundisi nje bonke egameni lika Yesu waseNazaretha. Omama abakhulu abakhokheli imanyano zonke ndiyabulisa nje ebusuku. We are here to celebrate. Hallelujah. We are here to kawukhumsha manje nawe ebusuku yini kodwa buke wakhumsha namhlanje we are here to celebrate. Ubone ngathi nje nidangele nje hallelujah kodwa namhlanje nje sizo celebrate egameni lika Jesu ke waseNazaretha. Lude uhambo kodwa uhambo oluhambayo kunabantu ohamba nabo endleleni. Hallelujah. Futhi indlela yakho right ichazwa ngabantu ohamba nabo not wena. Hallelujah. Ngoba iomo xa uhlamba ngayo inconywa nguwe ayizincumi. Moya wami uthangele yelula isandla sami ube nomusa kithi yelula
sake Yelulisandla sa Oh benomu sakithi Hallelujah Hallelujah Sibingelele ke nobuholo bungenayo egameni lika Yesu waseNazaretha siyabingelela kuba Bishop Archbishop abangenayo odada sibahloniphile ke kanye nomama egameni lika Yesu haleluya sesizoqala ke sekuqaliwe ke bazalwane sekuqaliwe haleluya sekuqaliwe kodwa ndiyafuna nje kukhona nje lento ithi ake sithandaze khona lento nje ithi ake sithandaze haleluya ngoba ukuthandaza kukutya kwethu haleluya ngifuna nalento yakho ingafuna uthandaza ithandaze haleluya ngoba bazalwane sebenomthandazo ngazi ukuba uthola aphi mayaba athi ufikelele nalapho ningafikelela ngakhona haleluya ngoba bengafuna ukuthandaza funa ke siphakame nje sithandaza sizobonga mosapho haleluya uthobhalayo uthi isicelo zeni mazaziwe siyaziwa nesakho namhlanje sizobonga kule ndawo kodwa ke ngifuna siqale nje sithandaze haleluya sekuthandaziwe kodwa sawuthandaza futhi sizawuphinda sithandaze haleluya ngoba ukubonga kwethu kusemthandazweni haleluya akuncede uba sibonge ngoba abantu bebona kodwa singabongi xa kusekhosini haleluya ngoba impilo yethu isekhosini haleluya sizothandaza ke bazalwane haleluya sothandaza nifuna ulunge nje ulungele ukungena emthandazweni ngoba into yoba ubu-ready bakho buxhomekeke kumthandazo haleluya ukuze ube ready kumele ube ready ngokungena emthandazweni uzokwazi nawe namhlanje xa kubhiyozwa apha ukwazi ukuphatheka haleluya haleluya cela ke siphakame sonke haleluya ufuneka sigade ke lonto zonke izinto zikhawuleze haleluya apha ke singobaba usibisi haleluya singobaba usibisi namhlanje uyaphakanyiswa haleluya baba Maxwalisa lo baba ke ndihambe naye ndahamba naye baba adjutant general ndahamba naye bebuza abantu wethu wena ufuna ntoni ngomziyoni haleluya ngoba kunabantu namhlanje abasacinga ba kukhona icawe yokusindiswa that's why bengasindiswanga abeva abantu ebusuku yilento namhlanje kukho abantu abacinga ba kukho icawe yosindiswa because kukho abanye abathi kula cawe yokusindiswa yena uhamba eziyoni ilento ezophila noma kanjani impendulo yami yathi kubo ayikho icawe yosindiswa ngoba kusindiswa cawe kusindiswa umuntu osecaweni ngoba uyakwazi noba ukule cawe yosindiswa kodwa ungasindiswa ngoba isicawa isindiswa kusindiswa umuntu osecaweni haleluya ndahamba naye ke lo baba namhlanje nibona nje ngapha dinegunya lokuthi kumfowethu lo haleluya ngoba indoda endiyaziyo haleluya uNkulunkulu ke wamsiza kodwa sizawuva kuthethwa ngaye izinto ezizawuthethwa apha ngaye zinhle man zinhle ndiyazazi umuntu onenhliziyo enhle lo haleluya kake kufuneka ufunde emhlabeni ba sozuthandwa ngabantu bonke awuyomali haleluya awuyomali sozuthandwa ngabantu bonke glory to Jesus futhi abanye uzabanceda bangakuthandi futhi abanye uzawuthi khipho lubanceda ngokube ngakuthandi because uncedo lwabo lukuwe hayi manina yazi aniyazi nini into ethwele zinkokheli nibona nje bebahla abatata aniyazi into abadlula kuzo akombona umuntu athi ungomfundisi athi awubani siwe ngumfundisi lo haleluya aswelekelwe umbone ngene endlini kuwe segobile uqonda bathixo ukufa kumenze wanembeko akanambeko xa wenziwe ukufa wanembeko umve axakwe nobuza kubiza athi tata nobuza athi tamkhulu umfundisi ndanoba ukhona utamkhulu umfundisi zonke nje into angathi angazibiza kuwe because uxakile uba uzawuthini because uyayazi ba ebenze ntoni kuwe afikele kwindoda kaThixo
athi you are more than welcome, sit down. What happened? ayibeka ngayi kule afuneke yekuya because uyazazi umkhawulele uthi athina amaxesha nimbeka nini kwenzeka kanjani aphume emangele because asizukhohlakaliswa ngabantu asibizwa ngabantu noba ungathi ngani nguwe umfundisi aningowakho ndenziwe nguThixo sizawuva ke ngothathu sibiza haleluya indoda lena ke besisele room kunye besilala sobabini nale ndoda nalatata haleluya xa siphumile besisera haleluya apho sifunde khona ibrotherhood haleluya kulapho sifunde khona ibrotherhood haleluya bekuba kana amaxesha abazalwane sivuke ekseni silambile haleluya batho nayo into anayo siqhaqhe kutyiwe kulapho sifunde khona ibrotherhood haleluya because enkonzweni khona izinto ongenazifumana emzalwaneni umzalwane uyenziwa nina nicimba abazalwane basiphuma ezulwini ubona abantu benxiba amatayi nicimba basuka ezulwini benziwe haleluya sizawuva loo nto ke sahamba lendlela wasigcina uThixo haleluya wamgcina uThixo wahamba naye glory to Jesus khumbula ngo2020 archbishop senzodlula sibuya ukuyo appointwa thina sa appointwa ngo2020 haleluya uyoyibala ke nawe iminyaka umuntu appointwe 1 year but thina sake sankanza senziwa haleluya simane sibuzana ba kwenze njani kanti izulu liyasenza namhlanje sekuzotyiwa iziqhamo zokwenziwa glory to Jesus because utata obesifundisa ebezama ukusixelela ukuthi noma usugcotyiwe kodwa ungumzalwane ingxaki yabantu once angene ebufundisini ushiya ubuzalwane once angene esikhundleni ushiya ungayeki kuba ngumzalwane sihlangene nabantu nje ezinkonzweni because bangene esikhundleni bayeka ubuzalwane ungayeki kuba ngumzalwane hlala man hlala ungumzalwane man hlala ungumzalwane hlala ungumzalwane thobekile ke lo tata ngoku sizawuva ke uyazalwa khawuthi utata uyazalwa hayi mana uzalwa wena ithi utata uyazalwa njombezele nina naye uyazalwa haleluya njomba enizele naye uzelwe haleluya njombezelwe ke kunezinto because abazalwane ngoku abakhoyo bano life ababini uno life wasecaweni une life wangaphandle baphila ke amphibians haleluya sele liyaphila emanzini liyaphila nangaphandle kwamanzi haleluya sizawuva ke xa kuzothethwa ngaye kuzothethwa nje okuhle kodwa ngaye umama wakhe ke umswali haleluya mama ke uthobeke kakhulu esifunda kakhulu kuye ndizawufuna ke simphakamise ngizofuna simphakamise mama umswane abe sesiza ngaphambili ezothetha haleluya ezothetha ke uthi kwembiza uthi uzamo haleluya uzothetha ke ngozamo haleluya hlabela ke mama Oh
basethuleni yini kodwa siphakamisa ingwevukasi nje bavele bahlale nje kanjalo nje hayibo Nkosi uyaziya kutha Awukuthule bandleni ayike bangcwele ngiyabonga ukuma phakathi kwale ndawo ngibingelele obaba bakhona bonke ehlalweni sabo namagosa ibandla lonke abakhokheli bami omama onyawonhle abaphakathi kwalendlu ngiyanibonga kakhulu bazalwane sizokhuluma ngalomntwana inkosi yomsinibusise ayike bangcwele ngiyazibongela kakhulu nami ukuthi singifice lesikhathi esihle kangaka ngiqalile ukubona silena lapha esiqale khona ukuthi uNkulunkulu ngibekele zona izinto ezinhle uba ngizibone ngiyabonga kakhulu bangcwele engikwenzela uNkulunkulu ngalomntwana ngoba bangcwele nganginovalo nje kakhulu ngaye ngoba kazange abe njengabanye nase ekufikeni kwakhe ngishimbathwa yembethe efika yayingefani nabanye kwaze kwalanda odokotela bazoyikhipha bazomqhaqha lapho kwembathweni yakhe yayiphindwe kaningi bangcwele wengabonakali inkosi yomsinibusise konke nje into zakhe ke bangcwele zaba nomehluko kakhulu kwaba kwabo ngangihleze nginovalo njalo ukuthi lo mntwana angabe kusima kanjani kodwa njengamanje sengiyangithina ngabe kwenzeka izinto kuye bese ngikhumbula ukuthi akafananga nabo bonke abakwabo kwaba nje omunye umehluko kwaze kwathi safunde emncane emabangeni aphansi walekhe nomehluko nezinto akazikhulumayo nami bese ngithe inkosi yami lo mntana mhlawumbe ngizoshesha hambe inkosi yomsinibusise ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye sikhuluma ngomuntu onokuthula
sikhuluma nomuntu onenhlonipho. Lo mntanami bangcwele ngibona ngibaphiwe uNkulunkulu bathi balungile, kodwa ungazuthi yabehlula yena. Kodwa engikuthanda kakhulu kuye bazalwane yiqinisa nalo. Lo mntwana ohleli lapho uneqiniso bazalwane. Into nengazi ukuyenza kayenzi uyakutshela ethi hayi angizukuphumelela malana. Uneqiniso nasendleleni ke nje yokukholwa esuka phansi. Ungihambele kahle kakhulu emehlweni ami. Impela konke lokho nje kwakungangithi nangubheka bese kungenza ngibe novalo lokuthi mhlawumbe uzosuka kulelizwe. Namhla ezala eBhayi ngangisegoli naye. Kwavela kodwa lekuphica-phicwane nje ngingasazi sakhohlwa ukubheka nemoto ahamba ngayo. Kwaba buhlungu kakhulu udadewethu wathi kimi ebusuku. Wavuka wathi uyibonile ni number plate ezihamba ingane nalo muntu ahambe naye. Ngathi mina yanginaka. Wathi hey sothini ekhaya. Sizotshela ubani nengabe engasabuyi lapha yana nalo muntu ahambe naye. Sakhuluma kwazi kwasa manje siphethe uvalo. Bathi naye fika esabuyele khona ekhaya nalo muntu ayeze naye kulelizwe. Wathi naye fika nje ngambuza kwangiqala phansi ngabuza ukuthi kwabani khona lapha deniya khona wazibani uphi yena lo muntu athi uhambe naye ngaqala phansi ngiphethe uvalo. Kwasho ukuthi uvala kana lisitalo sakhe ke bazalwana kanalo uvalo noma sekusekufeni noma sekulukhuni kakhulu uyena ovela athi nje naye uNkulunkulu uyazi. Uthe sikhuluma nje kulezi insuku ngezinye izinto wase wathi mina bese ngilahleke kakhulu ngikhuluma nje ngibalisa kwenze yonke into lena. Wathi hey ma uNkulunkulu wamangiletha kulelizwe uyena wazi izinto. Wathi akekho nami nje ungibona nje angazi. Nginethemba nje lokuthi uyazi lo wangiletha kule ndawo. Ingakho ke bangcwele ngithi angiphakamisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Je kini nonke ngiyabonga uNkulunkulu osibeke lapha uba sizodumisa isihalalise umsebenzi kaNkulunkulu akawenze kuye. Engufisa kakhulu bangcwele ukuthi ngathi noma singavukela kuye angalahli. Amenjalo abe indoda enesibindi. Isibindi sakhe ngelinyanga siyangethusa ngithi inkosi yami. Lo mntwana konje inkosi yami akafani nabanye abantwana phela ngoba umntwana uyawazi kumqwayisa yena vele kujethi uNkulunkulu ukhona uyazi. Ingakho ke ngimi lapha nami ngiyabonga kakhulu bangcwele ugcinwa. Ngisahamba nje endleleni noma ngingaphilile kodwa ngiyazi ukuthi ukhona umhlengi wami. Namhlanje ngiyabonga kakhulu ukumbona nje phakathi kwenu eseyibishop. Inkosi yomsinibusise. Umfobo bengitshela nje njengamanje ethi hayi wazwajabula uhleli nebishop. Inkosi yomsinibusise. Ngiyabonga kakhulu ngifisa ukuthi engathi uNkulunkulu engamkhulisa. Nakulo lelizwe bamhloniphe njalo bangcwele. Naye kodwa nehloniphile bayomhlonipha kulelizwe. Ufike ngengaka ufike emncane kakhulu kulo lelizwe. Ngifika njena ngibona ukuthi akunjani kumi kanjani noma ngabe kulukhuni kangakanani. Izintaba zakho kufanele adundubale. Angami nganenwa adundubale phezulu entabeni ebekwe phambi kwakhe. Ikholwa emhlabeni lihamba licushiwe. Kodwa umsebenzi kaNkulunkulu na uhleli kuye uyaphumelela. Akahlali umntwana kaNkulunkulu umeshiye zonke izinto ngoba ekholweni kwethu kufanele sishiye izinto sihambe ngokuqonda endleleni. Uma sihamba nje singasabi ngoba uyena nengabe khona emingakithi
impela lisho njalo izwi lenkosi lithi akekho ngamelana nathi uma yena engakithi. Yingakho ke ngimlapha nje bazalwane, nginesibindi esikhulu ngalomntwana. Awu bazalwane, nginethemba kakhulu ukuthi unobaba wakhe kule ndawo, unabafowabo kulelizwe. Nginesibindi engizohamba nje ngisiphethe ngibaxoxele nomfowabo, ngimtshela ukuthi cha kodwa kayi bakhona bazalwane, khona noma wakhe, khona bonke. Inkosi yomsinibusise, ngiyabonga. Thina sizonyathela Thina sizonyathela Thina sizonyathela kancane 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 yathela kancane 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 yathela kancane kancane thina sizonyathela kancane thina sizonyathela kancane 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 yathela kancane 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 yathela kancane kancane haleluya Haleluya. Siyabulela kakhulu ke bazalwane. Sibulela kakhulu ke kuma umswane. Haleluya. Osixoxela ngomntanakhe. Haleluya. Ngokwenene bazalwane. Ithobeke kakhulu le ndoda. Haleluya. Indoda ethobeke kakhulu. Siyabulela mama. Siyabulela. uThixo ukubusisile. uThixo ukubusisile kakhulu, siyabonga. Haleluya. Ngoba nyana umntanakho oxeke kwelinye ilizwe awunathemba nobuya uphila kanjani. Kodwa hayi sethole abafowabo baba. Indoda esiphila nayo. Haleluya. Iningathi nisikena serious kangaka nje abazali. Awuphakamisa nje isandla sakho nje. Haleluya. Nisikena indoyekise kaloku xa ne serious kangaka. Haleluya. Ngiyabokhe nje uncume noncuma nje uncume. Haleluya. Ncoma nje umakhelwane nosechambi kwakathi makhelwane umhle man. Ncoma noba linqensi, uncoma noba sesibunzi. Ncoma noba into nje umthethise okwengeni lapha serious. Ncoma noba linqensi nje, nqensi wow makhelwane. Haleluya. Ncoma noba libunzi, wow wathe bunzi. Ncome nje umuntu azoncuma xeshele ecaleni kwakho. Haleluya. Glory to Jesus. Siyadlula ke bazalwane. Siyova ke imbali siyova imbali yakhe nebandla. Haleluya. Siyova imbali yakhe nebandla. Kukhona abantu Tatu Molmani abafunulwa nawe ngoku sobaleka namahashi kanti ubuqale wabaleka nabantu. Hayi kukho bakubona ngoku bakubone sobaleka namahashi, bona babaleka nabantu,
bafuna ubaleka nawe kanti sowusukile ku level yabo. Uyawundiva mani ngenye imini kodwa ikhona lento ndiyithethayo. Hallelujah. So umuntu unendawo aphuma kuyo. Ya inkokhela isosidulu nje vele isidulu sivele siphume nje. Inkokheli yazalwa. Hallelujah. Yazalwa inkokheli. Glory to Jesus. Izalwe inkokheli izalwe. Hallelujah. Namhlanje sine SAP. Hallelujah. Sine SAP. Hallelujah. Yeah, self appointed. Sine SAP. Hallelujah. Sigcwele nje igcwele SAP. Hallelujah. Self appointed B. Hallelujah. Sixakiwe kunzima uyale. Hallelujah. Kuyale ngoba lo muntu awunambali yakho uzambuza phi? Uzambuza kubani? Amen. Ya. Wake wathi ke utata ethetha ethi ubinto yakho nokukholwa ayixoxisi awukakholwa kahle. Funeka ukholwa wenza into ezixoxisayo. But wenza into ezi-right but isixoxise. Hallelujah. In our days once nje ube ngathi ulandelwa ngabantu uyakholwa inkonzo yakho bavele bajampele kuthini awuthwele hayi unento ethile uthwala nawe thwala nawe ambothwala thwala yakho into. Hallelujah. Yazi journalist ezingafundanga zinengxaki yo sose abenje kanti akathwela kanti uNkulunkulu akasabusisi. Sisakhonza umpini uThixo nabazalwa utheni lento yonke into siyinika uSathana akasabusisi uThixo. Ngoba ngathi unento zakho nje uNkulunkulu uyakungcinela kodwa uhamba ulihamba because ulihamba nyulu. Nina ingxaki yenu isikencimba siyafana asifani noba singanxiba ikholezi round asifani noba singafaka ingubo asifani. Kodwa khona apho sawuhluswa khona uzawuthethwa ngongembali yebandla. Hallelujah. Thethwa imbali yebandla umuntu onembali yebandla uzawuthetha ngalo mani baba Magalele. Hallelujah. Baba Magalele sifuna wena mphathi uzothetha nalo baba ngembali yebandla. Ufike ke unyanisile kumswana ufike emncinci kapha mina bendimbona nje kumane kuthiwa ikhona intwanane pha ndiqonda hey ngubana lo baba kuthiwa ngubaba. Dadityaniswa ke mina ke ngulamzalwane naye umzoxolo uthi ndisakubaba hey kanqondo ngubaba lo ndiqhuma mna ndizafika ndidibana notata omkhulu. Hallelujah. Man ngubabanyana moslo. Amen. Hey ndiqhuma ndizawufika ndidibana notata omkhulu man kubabanyana moslo. Ndahlala phansi naye yaklika man into yethu savana kwa yaba sisiqalo sokwazana kwethu ebomini. Hallelujah. Ngoba ngumuntu onento kaThixo. Nkokhele ngenana ba plate ingxaki. Ba umtshali iza tata iza kwefu izomkhonza mina nendlu yami mina nendlu yami izomkhonza mina nendlu yami mina nendlu yami izomkhonza mina nendlu yami mina nendlu yami izomkhonza
Tata kuyo tata. Egameni lenkosi yethu Jesu umama ke wethu sekhulumile. Haleluya. Xolela kakhulu singabantu abelusi inkomo kakhulu thina. Ezinye izinto ke zisithole nje endleleni sihamba ngoba siyaphila. Haleluya. Akusikho nje ukugula ngoba ngigejana nemic. Angiguli. Haleluya. Angiguli impela. Akusiwe nomuntu ongasokudokotela. Ekhambeni lenkosi yethu Jesu nomqondo nje uphelele kahle. Haleluya. Inkosi yethu Jesu ngiyabingelela ke ihlalo zonke ezikhona oprofessor bakhona ama archbishop bakhona ama bishop abapostola bakhona president kuhlukana kwabegameni lenkosi nama ladies ngokunjalo ngezihlalo zabe egameni lenkosi yethu Jesu ize ngiyophela ngamagosa nabantwana egameni lenkosi yethu Jesu amen. Khuluma ke obaba umtshalo khona la ekhaya ngane kakhulu umsebenzi engizowenza uma msekhulumile ngobaba wami uSibisi. Haleluya. Khona lento mina ngifunza uNkulunkulu nginombango mangithi ngibaba wami ngizofaka nawe kanti wena awusho funa ngikhulume ngami ngente kimi ngizofaka nawe uphumela phandle kube neanswer engafani nalento engiyisho la ngiqamba manga manje ngikethi ubaba wami bazombanga ke nabanye ongiyise wabo ngoba usizele sibanengi but anginawo basholo bazoyisholo bona. Ngiyathoba ke kakhulu ngiyibona ke nobaba wethu Shabana ukhona engembonile mbathisa ubaba wami lapha ya ePort Shepstone. Haleluya. Ngembonile impela ngangikhona namanje ke ngiyathoba kakhulu bobaba kufishane ngizokusho ubaba wami ubaba uSibisi ngifuna ukusho nje ukuthi uyile esikoleni ubaba qha ke akayanga euniversity yoba umama esechazile ufuna ukuchaza nje lokho ukuthi ubabuyele esikoleni unayo no matric ukuba umuntu uyasho kuyise ukuthi uhlakaniphile ngabe ngiyasho ukuthi umthetho wakho ungumuntu nje ohlakaniphile ngiyabona ukuthi ubuye euniversity ngabe kunenge kakhulu esikuthola lapha kuye umuntu nje omqondo uqhathela kodwa ngibuka kakhulu ukuthi usizwa ngimoya ingcwele kakhulu ngoba ngifuna ukuchazela ibandla angakachaza imbali yakhe ukuthi umthetho wakhe ongumprofeti umthetho wakhe ongumprofeti ngisho nje phandle lokho uma ungangibuza usunesikhathi ngizokuchazela ukuthi why ngisho njalo hayi ukuthi ngiyamthanda ukuthi ungumprofeti ngoba anginikezana iprofeti mina. Haleluya. Ubaba ke uSibisi uzalwa ke eNkandla. Ubaba uSibisi uzalwa eNkandla baholi bami nginidedele nenza umsebenzi wenu. Ubaba uSibisi uzalwa eNkandla ngumama lo bekhuluma la uMesisi Sibisi uzalwa ke yena kwaMswane kubo. Wendela ke ibisini. Wazala ke ubaba unabafowabo kabanye sebalendulela leli nodade wabo basala ke babili unenkosikazi yakhe ke khona la zonikhombisa la ngizoyisukumisa ikhona nkosikazi yakhe ke wayithatha nje eNkandla kwaThabethe kwakuyintombi ke lapha kwaZulu khona lento esithi ngamatshetshi yayihamba kumhlanga lapha kusekhona umdlokombani inkosi le yakwaZulu eKhotheme endala ezala lesisile esikhona esincane esikhona umdlokombani uvukume ngentaba uvuka udla amadoda usimoma umvubu haleluya uvuka udla amadoda udaxa mntakandaba udaxa ukuke kubhekela umdlokombani inkosi ekithi leyo
ubaba ke lona wethu ufunde isikole mabangena phansi lapha kwaGugu SP School lapha ke wenza khona ugrade 1 to 4 kwaGugu uzalwe eNkandla udlule ke waya eNtingwe primary school wenza ugrade 5 to 7 wedlula wayemphemba high school wedlula ke wayemphemba high school wenzeke emphemba high school lapha no grade 8 waze wabe uyokwenza ugrade 12 waphazamisekile kubaba njengoba umama eshilo ubaba ungumuntu mawuthola umlando wakhe osondele kakhulu umoya engcwele ngoba ubaba owumengameli ozala ubishop wethu khona uZulu khona lapha eNkandla umengamelwa ingiprofeti kakhulu wazi wamfaka emanzini waphefumula esedramini lamanzi kwenzeka nje inkinga eyayisimbolo ukuthi khona into ekuye engafani nakwabanye egule ehlupha umama ithi umlando wakhe wazi wafaka edramini lamanzi indoda kaNkuluNkulu ilalela umoya engcwele ngoba mawungawulalela uyagwila umuntu mayisemanzini kodwa ma ulalela umoya engcwele akagwile emanzini ngoba imagic leni isho manje bethu babuthwele ngibuka abantu balifunda kancane iBhayibheli balifunda kancane abantu iBhayibheli ingakho bethu babuthwele balifunda kancane iBhayibheli sizathu salokho ngoba sibuke la uNkulunkulu ke wawezwa abantwana bakwaIsrayeli ebaweza ulwandle olubomvu wathi kuMoses akaphakamisa induku pheko olwandle ehlukana amanzi afukuka uNkulunkulu wenza imagic abashongo abantu kuMoses unemagic wazodlula mase kuthatha uJoshua umfokanuni uthi kumadoda athola umphongolo wezivumelwane awafake nje inyawo sebeni ephethe umphongolo kaThixo uthi awafake inyawo sebeni onxemeni ake ngisho njalo ngisondele esiXhoseni kakhulu majority isho njalo onxemeni nje afake nje inyawo ayese yahlukana amanzi bawela abantu phakathi uNkulunkulu uthi ke uJesu ngenilanga kubafundi bakhe uthi mangabe nihambe kahle niyokwazi nokuthi intaba niyokhomanda intaba nitayisuke lapha yena bancane abantu la kufundeni iBhayibheli ngoba kusho ukuthi indlebe ezokuzwa zikho uma ethi uJesu kuyawuthwa kusuke nentaba ayikathuthi intaba manje kufuna sithole kwaapostoli abakhona kufuneka ikithuthi intaba kukhuleko manje ke mina kuyangimangaza kakhulu ukuthi abantu abafunda iBhayibheli belifunda iBhayibheli bangathi kubabuthwele kuyangimangaza kakhulu ngibuka ku standard 1 okhona la kubantu enkolweni haleluya uhambile kubaba waya eGoli wafika ke indaba yaseGoli ukuthi ke wadibana nabanye ubaba balapha eCofimvaba waqala ke uhambo lokuza ngapha eCofimvaba bayifika ke eCofimvaba umzi wakwavuma zonke ayekuwo mlanisho njalo umzi wakwavuma zonke angazi ukuthi kwa rotator kwenza njani wagcina ubaba izwi limkhomba ukuthi akeze la eBhayi mayifika ke la eBhayi uthi wake wahamba nebandla ireformed yebo uhambe nje nereformed baba wayeselalela kizwe wahamba nje lakaxabananga nayo mangithola umlando kodwa umunye angangilungisa uma axabana neyosho mina ngokwazi kwama nguzwa ngeke ngikhuluma manga ento uma wezwa wena ukuthi waxabana it's right wena wezwayo angifuni ufakazi wamanga mina nguzwanga lokho wabeke izwi selimtshela ukuthi akaqala ukukhuleka lapha endlini ahlezi khona endlini yendodana yakhona kwavuma zonke khona la eFrance okay ngikhuluma kahle ngikhuluma abantu abakhona manginama ngabazongilungisa okay wakhuleka ke khona ke endlini ke lapho kwacreateka ke ibandla la lebandla lavela ibandla lavela njoba eshilo ke mina ke ngikhuluma egameni leinduna nginduna la haleluya ngikhuluma umama beseqedile kodwa ngenxa yobuduna ngasukuma ke ngiyakhuluma wangishiyela ukuthi ngikhuluma njengenduna ukumbuso ongenazo izinduna uyawubhidlika lo mbuso ongenazo izinduna uyagada umbuso maye imbuso yabantu nezinduna okaNkuluNkulu kangakanani ungebe nazo izinduna bakhona ngishiye ikhulu la eBhayibhelini khona ngishiye ikhulu induna mangisho njalo uthi umkhweka Mose kuMose uthe uyawuthwala kanzima khetha amadoda athembekile induna
athathe indaba ezincane ngoba wena ukhulumela abantu kokaNkuluNkulu uphinde ukhulume noNkuluNkulu buyele kubantu uyawuthola umsebenzi onzima thatha amadoda ethembekile akhuluma indaba ezincane ezinkulu ayidlulisele kuwe siyibonile kuneyinduna embusweni sikulombuso ke wasezulwini ubaba ke kwenzeke lokho kwacreate ibandla wasiya ke baho ebuholini bakheke leKwaZulu Natal eScourt kubaba Archbishop Mayaba ongumholi wakhe kwabheka uZulu wayobika ke khona ukuthi kunabantwana abakhona la eBhaya bamlandelayo kwalandeleka ukuthi kufanele abantwana laba kuzoregister njenge branch la kwaya bakhona masingalandi isithombe lapha endlini yakhe sikhona isithombe khona nendodana yakho la ekhaya kwavuma zonke engafika la eBhaya imbiza ngomfo wabo bengehlukani nayo ithi mfowethu la register ke bandla ubaba la register ke lahamba bandla angabikho mina ngalezo sikhathi ba register nje bandla kungithole kulesa sithombe bathi nginduna haleluya nginduna haleluya ngifuna ukuchazela ibandla into ngicela ningibekezele nje kancane ngifuna ukuchazela ibandla ngalento enduna yini nike nayibona lapha kithi ukade kushona manje ubaba ubutheleza ugatsha manje imvama induna iba neminyaka ngithi induna iba ndala kunenkosi yayo but induna iba neminyaka eminingi imvama kunenkosi yayo indaba yini into efuneka yenze uNkulunkulu kwenzelani lokho induna ine experience siyokuphila funeka akhombisa abantu ukuthi fanele basitreat kanjani isihlalo sikaNkulunkulu ahlezi kuso lo osehlalweni nakuba kuboholi buneshwa buthola amadoda angamaphendula eminyango kuthi amadoda kufanele abezinduna sekela umbono abengama virgin helper ebesejika ngizenje kubafundisi kahle uma ufundisa amadoda to the lower level ngamadoda angama virgin helper angabasekeli bombono wenceku lehleze ehlanu esiphezulu funeka ke induna ibendala ukukhombisa ibandla ukuthi lo ufanele atreatwe kanjani ngoba asihloniphi yena siyedlula ehlalweni aningezwa ngiqala ukukhuluma ningangezwa asiyedlula kuye siyehlalweni ahlezi kuso sedlula kuye siyehlalweni ahlezi kuso ngeke mbona uDavid ukuthi kugcotshwa yena ekugcineni madodana kaJese uNkulunkulu kwenzelani lokho haleluya sihambeke nobaba ungibaba ke umuntu ohambula umthetho wakhe hambula impela kakhulu mina ngumuntu okhule kakhulu elusa mangibona wedelela ngiyashesha kubona ukuthi uyedelela kodwa lo haleluya inqondo nje yami njalo futhi ngingumuntu mina ongafuni ukuthi akuconvince umuntu nje ngenqondo amshintshe kwinto akuyo bese kufanele ngilalelena ngingabonanga ukuthi why kufanele mina ngilalele yena ngeke angilalele mina why kusho ukuthi khona into la afuna ukuyiveza ukuthi khona into ngathi haleluya izinto enjalo engifuna ukuyichazela ubuholi indoda ithanda kakhulu ukuhlonipha ngiyakuthanda kakhulu ukuhlonipha ubuholi ngiyabuthanda ngiyincengela ngabo kuNkulunkulu ubuholi lobo njoba ningibona ngibheka lenje angifuni ukuflathela onyawonhle haleluya ngoba sihamba sibheke phambili masihamba sibheke emuva sihamba sibheke phambili ingakho ngibheka kubo ngoba amadoda athola umphokolo wesivumelwano sikaNkulunkulu uNkulunkulu ufikela kuwe edlule athatha umlayeza awedlulisele kubantu purpose ke yokuthi babe khona ukuba bathatha intando kaNkulunkulu ezulwini bayilethe emhlabeni kubantu bengixoxa umlando kaBaba ngibaba kulunge kakhulu kuze kufikela ungibaba nje ngithe mabe emgcoba lapha ubaba Eminence ekhuluma ngokuthi umuntu okholwa onjani umuntu okholwa uhamba kanjani ngayithola lawo ma qualities kuye ngase ngiyathola ukuthi wayo babenje babucacambili ngathola ukuthi wayo babenje ngoba kunama qualities atholakala kumntwana kaNkulunkulu kuyinceku nje kaNkulunkulu kunezinto ezitholakala kuyo ezifuze lo esaphiliswa ngemivimbo yakhe elithizwa akawuvulanga umlomo wathula kwanjengemvu phambi kwabagundi nanjengeundlu lise kuhlatshweni akazange awuvula umlomo manje ke lezo zinto enjalo ziyatholakala encekweni kaNkulunkulu ayinasi isiphithiphithi tholakala kanjalo usho njalo umprofeti uIsaiah uma echaza kuSalmo 53 masikala verse number 5 to 7
usho njalo. Haleluya. Chaza ngomlando ke kaBaba la uyindoda kuBaba enjalo engiyithandayo ke kakhulu nje enhlizweni yami ngiyayithanda kakhulu. Baba intandane ekhothwa nguyise njengoba abanye bekhothwa ngonina. Sihamba ke lo baba wahamba wangena isikole kuBaba wafunda ke. Wahamba ubaba esikoleni wafunda ngebona eqhubeka efunda. Uyayithanda ke into enhle baba nento nje yokushumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu baba uyathanda. Ngoba abantu mabe ngabe beyi kingdom minded bashumayela umbuso kaNkuluNkulu but mabe yi church minded bashumayela isonto bese kuvela ucrack kanti ibandla lingumzimba. Njoba sehlukana kangaka nje kushunyelwa amasonto. Kanti masike sashumayela umbuso we are one. We are one. Njoba angiyazi nje mina manje ehlukana niqhashana zeniqophana sengidlehlele emuva ngiyozosela inyama phandle ngoba ngiyazi ukuthi sesiphumile embusweni. Lona mina nguwe ngisebenzela wona. Uma ungabheka nje ngiba ngidweba phansi ngino one way mina nje umgwaqo nje unemimkwa embili eziyale imuntu neziyale eyami indlela isiyale kuphela. Futhi angisancenga umuntu ngalokho. Angisancenga umuntu ngalokho ngishuma izilo noma ungishumayezanga noma wenze njani but sengiyale. Sengiyale ngu1 way sengiyala ngisafuni namsindo ngoba nguqede konke bengikwenza la emhlabeni bengikwenzile mfundisi umpazi senior pastor wethu ngikwenza konke bengikwenza la kwaphela isikhathi kwaphela lesikhathi sokusebenza ngawuhlala phansi ekhaya ngabhekana noNkulunkulu. Khuluma ngobaba. Ngemshiyake la ibhayi ngatshela obaba sino senior pastor baba umpanza mfundisi wethu nangeduze wokuqala okhona ngabatshela abafuthi ngathi ngicela ningibhekele ubaba ngoba sengihamba mina ngekhaya sale qhubeka indoda ethobekile kakhulu baba ngofuna umsindo ubaba ngcono ukuthi makufanele kuqhubeke wena athi ngcono ukuthi kukhutshwe yena kuqhubeke yena kunawe angimthandi bangisho njalo ngishinta ayenzayo ibandla liyakwazi lokho. Injalo nje bandla liyakwazi futhi lize liye kuye ngingafuni ngoba inkokheli nje ngayo baba abantwana baze baye kuye nabantwana from the ground baye kuye baba phezulu esikhundleni bekhona abafundisi bekhona abashumayeli bekhona abavangeli bekhona haleluya kukhona no senior pastor la khona aba president basuka abantwana basuke benyuke through baye phambili ngenxa yeadvantage yemoya wakho yiyo but iprotocol bengasakuvumi lokho. Isivumo uthakiwe induneni bese kwenyuka induna ziyaphela esigudlweni. Haleluya. Angithi akuzwe kimi. Haleluya. Angithi akuzwe kimi ngithi umsebenzi weinduna. Induna kuyimi ngehedwa la kuministry. Haleluya. La kuministry kuyimi ngehedwa. Bengichaza ke ngomlando kaBaba njobe sefundile ubaba ngimbonile ke manje sebemgcoba bese fika la ubaba wethu usuke ngifike ngihlangane naye la ubaba engumvangeli. Wamshintsha wangumfundisi. Bamshintsha wangupresident. Bamshintsha ke manje nebandla lelasethuleni unomama ke ukhona ngicela ukumama ukumphakamisa ukhona. Umama ngifuna ukuchazela ibandla. Umama wethu akakaqoki njengobaba. Ngifuna ukuchazela lokho ibandla. Sinenkonzo thina lesiphethe yala ekuthuleni. Sinobuholo obumile permanent ekuthuleni. Kunezinto okufuneke adlule kuzo bese beyamrelease ukuthi ahambe umama agqoke njengobaba. Sinobaba ngoba ubaba uphethwe akakwazi ukuthatha nje izinto njengamanje uphethe mina kodwa ukhona uphethe nekathathe nje ingubo zakhe bese thola umama esegqokile kukhona ubaba engazi ukuthi kwenzekeni umama ezagqoka. Yingakho ke ubaba egqoke yethu umama ukhona ngicela umphakamisa ngoba kwangathi ubaba uyisigwadi akana nkosikazi kanti ubaba uzala uzekhethelo nomfowethu ubongumusa. Cela usukume ethabethe uphakame ngoba ukhona. Cela usukume angithunyanga into ngizokuphakamisa but ithi anguphakamisa. Haleluya. Kabe nkontazi wakho baba. Haleluya. Lungile ke mama wami ngiyabonga kakhulu ukhona kumama usuke enkandla uhlala khona wathi kubaba mangikhalela ukuthi njobe ehlala yedwa la ngithi umama kezela wathi mina sisazohlala isikhathi eside nomkami nginikela ngaye kumama umama akasenamandla uma kodwa amakahlale ekhaya ngigadela umama. Washo njalo baba ngoba ehlala yedwa nje la hayi ukuthi akaphili la ikhanda lakhe hayi ukuthi akaphili. Wanikela ngaye ngimbuzo baba mina njengenduna ngangibuza ukuthi why baba uhlala wedwa kufanele ukuzame kuze kuzama umntwana lo kwamandla azomphekela lamthathela ukudle wezi akulayisha kulethe kuyazomphekela but unonkosikazi wakhe wangehlula lapho ke mina baba mina ngiyashesha. Why baba uhlala wedwa ngoba unonkosikazi wathi unkosikazi nginikele ngaye kumama umama uswaba noshukela umama wami emdala ubaba uyilasibone ekhaya
wathi nginikele ngaye kumama ukuthi angiphathele umama aphantile umama mayisedlule thina sebasha uNkulunkulu ethanda sisazoba nesikhathi eside siphila nomkami letho isizathu sokuthi umakoti kaBaba ahlale ekhaya wanikela ngaye kumama kuyezwakala lokho ngangibuza ke mabangenalo uphenyo umthetho wami kube ngweze politics ngabe ngikhona uphenyweni yathanda uphenyo ngoba ngifuna uvele ngivume into ngingayazi isosi yayo. Haleluya. Bengichaza ke ngobaba noma ke ubaba ningangihluphela nje nebhayi. Noma ningangihluphela nje ubaba ebhayi mina nginandaba ngiyazi ukuthi kobe kulingana nani. Kobe kulingana nani ngokuthi ngoba mhlamba animjwayele animazi uvelaphi. But kahle kahle mawuthanda ukumazi kahle funeka uye kuye. Into engigaranta kuye ngeke ubaba lingisilovane unwabo afike namhlanje kusasa afike nje akakwenzi lokho kimi kangazi noma kwabanye uyakwenza hambe naye ke nebandla ngaze ngafika la umuntu ohamba ulohloniphayo nihamba nje nomholi nje ebishop nje manje uzonihlonipha nje baholi bami futhi unothando uzonithanda baba angathi konke lokudla baba kudliwe engasazi noma la endlini khona ukudla kuzosiwe athi akudliwe lokudla konke manje banihlezi la kuphele kusale la ekhaya kungadliwe kungazi ukuphinde kuyoqantuzwa kuyofuna okunye ukudla baba kungumuntu onjalo udalwa kanjalo ngicela ukungachithi isikhathi nami bengikhuluma lawo mazwi baba ucacambile ngichaza ngobaba wami lo ngizalayo ukuthi ke unjalo ngishiya ke igama njengenduna ngoba mina ngizobuya ngehle ngekhaya sengiretayile ukuthi mangimethula la kubaholi ngisho ukuthi ngicela nabo bangiphathele kahle ubaba wami ngoba unendodana nje khona eduvazile la ikhanda unendodana nje ethi maqapha la ikhanda ngiyacela kakhulu baholi bami bangibhekela ubaba wami bangibhekela ubaba bayongitshela nami njengenduna ngikhulume makukhona okungesikho kodwa ngiyanethembisa baba ucacambile ngicela ukuhlala phansi inkosi nibusise amen. Uyokwenziwa lo msebenzi singawo namhlanje ukhona ke mama uzomhlabelela ke utata Archbishop Bota abeseza ngaphambili egameni lika Jesu.